ngithokoza program director General Manager waseCetshwayo Manyelele. Ngihlonishwa umeya wethu wala eMlalazi umama uQueen Xulu Babasha. Angithi niyazi ngaza nelungelo lokwazi amagama abaholi angithi. Umeya waseMlalazi igama lakhe uQueen unegama lesizulu. Ngihlonishwa Sarukhana Mkhwena enkosini yesizwe labezethu ekhona phakathi kwakho nomntwana okaMkhubane ngiyafuleka ngihlonishwa uSomlomo waseKing Cetshwayo ngihlonishwa uMkhwanazi ngihlonishwa uDephime wala eMlalazi ngihlonishwa uNgema ngihlonishwa uSomlomo wala ekhaya ngihlonishwa uPowell umhloli okhona phakathi kwethu umhloli uNxumalo Zwide omelela umnyango nomhloli uDokotela uLungile Magwaza okhona phakathi kwethu uBrigadier Ngubane Baba okhona phakathi kwethu nabonkoza kwenu boza wethu amakhansela Somlomo wasenkolosi mntanenkosi ngiyaxolisa nakuhlezi ngathi cashile oza ukubonga amakhansela abakhona umhlolo wasenkandla sengikhohle ukuthi ngibonile ukuthi khona umhlolo wasenkandla ngiyabingelela nakuye nabo makhona abanye abahloli mhlaba abakhona engingakwazi ukubalamela ngenkulu nje intobeko ngiyathobeka kakhulu ukubona abasebenzi bonke abakhona abahamba noMnumzane Sibiya abawomasipala bonke abakhona lapha ngiyabingelela kothisha abakhulu nothisha bonke abakhona lapha phakathi kwethu bosingabo abafundi abenza ibanga lika-matric kulo nyaka abayisasa lethu njengesizwe makukhona abazali noma ngabe bakuma-SGBs noma nje bangabazali baphelezela nabo ngiyabingelela mageba osubakhona la manje nawonke ama-teacher institutions akhona namhlanje nababelele iy'nhlaka ezahlukene njenge-NYDA iSibani inhlasi yethemba ulungelo uDilomene no-Edi bonke abakhona no-Higher Health ngiyabingelela kubo bonke nje abantu abenzela umsebenzi wanamhlanje waba impumelelo uBishop Ncube osivulele ngezwi ngiyathobeka futhi nakuye bawethu batabami umuntu oqala akaqale anibongele noma qala ukubonga nje nokuqala ungakanibongeli ngibonga kini ukuthi ngiyabingelela nabakwenu abendaba abakhona la ngibonga kini ukuthi nikhombise ukuthanda imfundo ngokuthi nikwazi ukubekezela nize kufika grade 12 yabona kweminyaka ewu-12 umuntu efunda nje elokhu evuka esikoleni every year abanye bayahluleka endleleni angini yakwazi kodwa umuntu okwazi ukuqhubeka Miss King Cetshwayo no-Mr. Mlalazi nozakwenu nomunye lapha ngibona ubhala uthini kuyena ngiyabingelela nakuye. You see, ukwazi ukubekezela kwenu for 12 years lokhu nifundile khombisa ukuthi niphokophelele samoya angithi you were not only going to school because your parents were pushing you to go to school, but you are going to school because we have something which is a good dream, a bright dream about yourself tomorrow, about your future. Hence you decided to persevere, to be patient with yourself, to keep on cold days,
sunny days, rainy days, going to school. 12 years that you spent preparing for your future or preparing for your tomorrow. This is not a small thing. It's not something you can take for granted that you have been at school for 12 years. In fact, to me, that alone marks victory. Lokho nje kukodwa ukhomba ukunqoba ngoba lokho kubalula mina ukuthi iminyaka u-12 emncane. Mawuqabala la waqala khona uze kube manje. Kusho ukuthi wena ngampela uphokophelele ubuhle obuthize. Ukhona into oyibona wena uyiyo kusasa. Ngoba akekho umuntu ozalwa abe ingane azayohamba emhlabeni eyingane. Kodwa umuntu uyakhula, nami nje nganginganawe. Nami ngangimncane kunawe. Kodwa the reason for you to be in grade 12 ingoba wena you have a self-determination. Unalento lilephushayo ethi you want to change your situation. You want to change the situation yasekhaya kini. You want to ensure that you make your parents or your relatives or whoever are the loved ones around your life to be happy when they see you and being successful. I've met so many young doctors, so many young magistrates, so many young scientists, architects from your age who have just only added 4 years or 7 years in order to become what they are known as today. They are not all from a family that has everything. Some are from the most impoverished families. They are from a background of being abused, either emotionally, spiritually, or otherwise. But because of self-determination today, they are called doctors, they are called teachers, they are called with all big names. You see, in life you choose what you want. In life there's everything, but not everything is good for everyone. It's upon the conscience of a person to choose what is right, to wait for the right time, to do the right things, not to rush things. And I'm quite confident that the class of 2024 seated before us is a class with purpose. That is why you are here, because you have purpose. No one pushed you, which you must go to that career expo, but you decided to come here because you have something that you want to achieve for yourself tomorrow, to change your situation, your parents' situation, your family situation. After 12 years of sacrifice and commitment, perseverance, basically for the few months, for 12 years. Mncane iminyaka u-12. Mncane. Okusho ngamanye amazwi, the months that you are left with, lezi nyangana ezimbalwa before you write your examinations, zisemqoka. Izona ezizonquma manje ngawe. Ngiyakuzothela. The remaining months, they are there to decide about your future. Depending on what you'll be doing from today. Ngoba bangafika bafunela hlomakela na onke ama-institutions. Kube khona konke lokho khona. Kodwa wena mawungasithathela isinqumo about yourself, about your future. Ngoba if future
ifuna wena ukuthi wena uyiphatheleni. I-future ayifunwa nabangani bakho. Ngisho kuthiwa ningamawele, but i-future mayidecide ngempilo yomuntu ukuthi izoba njani, isukuzodecide ngawe nje. Ningaba ngamawele, idecide ifisho omunye abodokotela, omunye abosiphotheli. It depends ukuthi unaso isipindi sokuqhubeka ubekezele wenze what is right. Ngifuna ukunibongela-ke ukuthi kube nohulumeni ofana noSeking Cetshwayo othi uma ubeka imali ukuthi nathi imali yokufaka amanzi laphaya, yokufaka izindlu zangasese laphaya, yokusiza lokhu ngalokho, besithi kodwa awukwazi ukulibala izingane eziyikusasa laleli zeli lalesifunda saseKing Cetshwayo. Ngicela unibongela khona lesho likahulumeni. Ngoba ngiyazi ukuthi abanye they don't understand how much have been spent ukuze libe la. I-transport inqashelwa yona ukuze libe la. Ulanda ama-institutions ngoba ukwalanda hayi ukuphusende nje. Kunama-expenses okwalanda kwa-transport abezala. Everything, a lot of money have been spent for you, to help you, so that you realize your dream. Because everyone as a child must have something that he or she refers to it as a dream. You must have something, in fact, that will help you to identify the purpose of your being. The purpose of your being. Why you live. One of the intellectuals says something which I think is now known, is common, that the greatest tragedy in life is not death, or is not to lose a member of the family, or is not to die, but the greatest tragedy is to live life without a purpose. Do you understand? When you live life without a purpose, that is the greatest tragedy. Some they don't understand what is part of your journey. In your journey, so that you become something. Ngoba abanye abantu bafuna ukudatukelwa njalo. Mina ngiyahlupheka. Kodwa yambona umama wamakhelwane uyatshala lapha entabathisi, uyatshala ikhabishi, yena ubhizi ukuthi siyahlupheka la ekhaya. Akakwazi ukucela imbewu ekhanseleni. Uthi awungiphi imbewu nami akuthengele ithoko. Mina ngiyahlupheka. Sathi thina la ekhaya nje saqalekiswa. People don't understand what is upon your action. It is upon your decisions that determines how you live tomorrow. You know, if I can share you for a second my journey, you realize that it has never been easy. But I always say it was worth it. From a family which was struggling, from a family that could not afford university studies or college studies, becoming a teacher and a school principal, and now a mayor. It's not an easy thing. Where I started, ukusebenza, ngaqala nje ngandayisa isitolo somuntu, i-tuck-shop yasemakhaya. Ngathola umsebenzi omncane ngihamba ngoba umatshingelana ngayogada itolo. Ngahola kangconywana sengiphathe ididoperi. Namhlanje I'm here because I was determined ukuthi I wanted something for my life. I had a dream about myself. I know ukuthi othisha bathole kanzima ey'koleni bantabami, othisha bathole kanzima. Because uthi wenza umatric, kufanele
uyefunda. Yabona ukhona nje ingane yami ngiyakhumbula lo moyo mama ngisewuthulukhulu. Ezongixoxela ngengane yakhe ukuthi usehambile wayobona usezwe ukuthi bulawe kuphi ingakhi ngaphansi esikoleni. Ngase kuba nesineke ngithi kodwa ke sixoxeke mama. Uyazi ukuthi ingane ukuze iphase kufanele yenze ini. Yenza u-1 no-2 no-3 no-4. Ngicela ukubuza ke mama iyakwenza yini yaku-1 no-2 no-3 no-4? Hayi mhlele phethwe ikhanda nje. Uyafike onyozela. Well, you see, if you understand how you can change your misfortune, ukuze ube fortunate in life, Tom will fight Tom. You work hard if you want to achieve something good. Life is like a garden. What you plant today is what we eat tomorrow. Awazi utshala amaklabishi bese wena usuvuna inyama. You can't. Mawutshala ubhontshisi uzovuna yini? Mawulala ozela uzovuna yini? Ninetaka nina ngoba nikhule nohulumeni ofana nalo waseKing Cetshwayo. Uhulumeni onendaba ngesasa lalelizwe leli. Hayi ukhulumayo sinendaba kodwa ngezenzo ngoba izenzo lezi azikho ezidlula lezi. Uyabona iKing Cetshwayo uthatha uPaulile umeya wethu umama uXulu. Bonke amasipala baseKing Cetshwayo njalo mamalunyana babeka imali yokulekelela ingane efuna ukuregister. Millions and millions of friends are spent here in King Cetshwayo to support you, to further support you. Why? Because we care. We don't care about ourselves or our well-being, but we care about yourself, the future of our area, the future of King Cetshwayo, the future from Lalas, Follows, Shatuze, Kanda, and Tondane. We care for you. That is why we're spending money so that we help you. Nifkulela tegelina sedine ethuba. Sekukuweke manje ukuthi wena ubone ipurpose. Ukwazi ukuthola ipurpose about yourself or about your future. Ilawo masikuphela engithi yakubongele ngawo. Siyakholelwa kakhulu ukuthi thina kuyimfundo ngoba umntwana nje waphinda ngene owayekade uNdlunankulu la kwaZulu Natal ngaphambi ka-1994 nangale ka-1994 salithola ithuba lokuphatha kulesi sifunda saZulu Natal. Ey'khathini enzima zodlame lapho kuzathelazwa khona kuthiwa kushiswe iy'kole ukuze kuthwale inkululeko manje sekuyogcinwa ngemfundo. Wayehlala ethi yena imfundo yokukhulula umuntu. Nangaphela imfundo yokukhulula umuntu. Ngowakhulu-ke Zweli nakunina njengomnyango wezemfundo nje ukuba kulo nyaka nivume. Angikho nakhuluma iqiniso. Ukube kulo nyaka ngoba angiphatheke kabi ngonyaka odlule. Ngithi mina you see uma usegunyeni emnyangweni wezemfundo usuke usegunyeni ngoba usuqashiwe ukuze ukwazi ukuphila ney'ngane zakho. Kodwa usozuba amalahle lawo maholo lawo naloko kudla ney'ngane zakho uma ngabe iy'nqumo eziyothatha zovimbela luya osuka kuleyo mndeni ohluphekile ukuthi azohlangana nomuntu othi ngiqhamale mina e-University of KwaZulu-Natal. Ngiqhamuka mina eMangosuthu University of Technology. Ngoba leyo nto it changes i-mindset yengane. Ngisawukusho okukhulu nje mina ngoba angisho okukhulu angempela ayodlala. Angasiyena utsho omkhulu nje ocingwayo otsho omkhulu. Kuthiwa khona kanti notsho omkhulu besingazi. Ngoba kwamhloli
kwakumcacisela ukuthi hayi ijomkhulu lo. Ngithatha ingane ngiyanazo lapha kwase-UK zetsheni bangaphosiwe esivini. Sihamba nazo lapha sibuka nje ama-buildings lahlala khona iy'ngane kuseyitini ey'bomvu amadala story la kuseyitini ey'bomvu asesabanjani manje. Ngiyasizwa-ke ziyakhuluma la zithi hayi kobe kuyirumu yami lena ngonyaka ozayo. It inspires. The iron sharpens the iron. Uyabona mhlawumbe nje ngizobuyela ekhaya manixoxa lithi bekukhona bebehlangene nabo bekukhona abase-North West University bekukhona abase-TUT UNISA ubabale bonke. Lokho must change the way you feel and the way you behave. Ukududana akumsizi umuntu. Ukududana ngokuvela, ukududana ngokuyodlala, ukududana ngezinto ezi-wrong won't deliver you. Anokho libuze abantu abantu ngoba khona into efanele ngixoxele yona. Mhlawumbe abanye abangayinaki. Yabona abantu esimethi kuliba ngaka. Ngenxa yobudedengu babanye benu. Uyothola ukuthi umuntu ola endlini. Kungabi yiwona wonke umuntu ola endlini ozoba ukuthi kusasa. Kungabi yiwona wonke umuntu ola endlini ozobe se-university noma ekolishi elithize ngonyaka ozayo. Kodwa usuhambe wazofika la. Ulengisa ingwenya ehlala emanzini kodwa enensila. Mazi iy'mbuzi eziyilwane zithi wena yini ube nje? Ithi cha phela mina yindlu yami leyana. Anginawasebenzisa amanzi okugeza ngihlala khona mina emanzini. Kodwa-ke futhi kusengenzeka ukuthi umuntu ola endlini omkhulu ngonyaka ozayo abese-university kusengenzeka. That is possible. I know ukuthi you don't have money. I know ukuthi abazali bakho abanamali. But amathuba akhona, ngikhona mina ngibekile nje imali ngonyaka ozayo ukuthi uma niqeda ku-matric ukubhala nifake iy'celo ngimxhase nabe no-register ema-university nithola uxhaso ngaphakathi. Uyibekile imali umeya waLendalazi, uyibekile imali umeya waseHlathuzi, umeya wasePolosi nomeya waseNkandla naseMthwele, bonke babeka imali babekele nina. Ilolo hlobo lahulumeni olukhona olunakelelayo. Manje-ke kumina-ke bantu abami. Akekho nje umuntu ofana nesizathu ukuthi mina ngizovilapha. Yabona namanje nje basho nje consulate kasincane kangaka. And what can you expect from that person? Yabona umuntu is bored to piece the phone manje. Ezifo uzophatha ngale phone yakhe. Sezizinto ey'nkulu mayizele sethi awumqashe ukuthi ngcono uzokorobhela begcekeni. Eseyizonela ukuyizonda ibuka kabi. Ethi apha esenza ngcono. Ngokujwayelekile abantu kwabanye bazenza ngcono. Basuke bona bengafuni ukuba ngcono. Bahlale behlale uku-analyze. Ngabe ngane zami ngiyanifisela ukuthi njengabikho umuntu ola endlini namhlanje ongaphumi nesibusiso sikaNkulunkulu sokuthi aphumelele. Ngiyafisela nje nonke nisithole leso sibusiso sokuphumelela. Kodwa ngaphezu kwaleso sibusiso hambani nomsebenza kanzima. Ngiyayithanda mina imfundo. Ngiyanithanda njengabantu abasha. Ngiyanifisela ukuthi nibe nesesiqhakazile. Ingakho nje ngonyaka odlule kuthe manginey'nkinga mkhathwa ukudla ey'koleni. Laba bengibiza khona ngangiye ngiyobasiza. Kwakunje masebekhala abanye othisha abayipolitiki ngoba khona othisha abanengqondo nje ongayazi ukuthi uyayazi umdala phela othisha avimbe usizo ley'nganeni. Kube nomsindo omkhulu ukuthi sizwe iy'ngane. Bobhala ko-social media, hawu nimselani iy'ngane umculo ukuthi uluy'nkathi. Kunani inkathi amanye isiza iy'ngane kunani? Ngoba kubalulekile ukuthi ayisizakali iy'ngane. Ukuthi isizwa yiphi iqembu akusho lutho. Uma ngabe iy'ngane izothola yini? Ilokho kuphela kubalulekile. Manje-ke ngonyaka odlule nje ngiyakhumbula khona isikole sikaMwela. Ngafika ligcwala ulwazi. Ngafika nje ngonyaka
uzosisiza lesi matric futhi ngasishaya ihlombe manje ukuthi siphathe sabugile ibukwayo. Manje ke bataba nokenda ufuna ukubongela mina uNkulunkulu ngothi abanikeze bona. Ngoba othi abantu babona benifundisa ngama weekend. Babona benifundisa ngama holiday. Babona bewugada campaign. Andibokwazi ukuthi ayiki overtime abayikhokhelwayo. They do that out of love. They do that out of sacrifice. Ngiyabongela ke nalabo thisha. Sathi uNkulunkulu akabusisa. Sengathi ngelinye ilanga uma sengumuntu nankulu walapha kwaZulu-Natal. Ngezetheni nabahloli uma asho project labo thisha labo. Labo baphasisa lesabona ingane iphasi. Uma project nje umuntu ngenxa yekhadi lezepolitiki. Kodwa sinikeza abantu amandla abasiza phela nathi sicwebezele sishaye njengohulumeni. Ngoba sephaswa kahle abantu ababekwa kahle ubani uhulumeni. Kuthiwa siyaphasa ingane. Futhi phela akugabazi mina ukuthi owahulumeni mase ngifuna abantu abasezeminyakeni wezemfundo babe zikhulu. Kufanele mlandela ukuthi eGcwalekazi ngiyohamba ngiyobheka ukuthi ubani lapha eGcwalekazi wezesikole siphase kakhulu. Kanjalo nezinye izikole. Oyakhatha isibalula ngane sakho. Thakuthola ngathi zonke izikole. Uthumela nezimali enkani. Nakuphi? Nasemnyakanye. Umntwana waphila ngene wasezentete kakhulu kabi. Ngokuthi ube nezikole ngoba lo msebenzi onguqhubayo mina. Ngokuqhuba ngoba nguthatha ezandleni zokuthi wakhe izikole. Ama-classrooms anenawo. Izikole ama-primary nama-high schools. Umntwana waphila ngene wakhe leso kole. Nohulumeni okhona useyayilungisa nje ayi-upgrade azenze ezinye zibe izitezi ezayitha bengenazo ezinye ama-infrastructure egugile eyivuselela kodwa wabeka isisekelo ngoba zazingekho izikole emakhaya ezweni. Zazingekho izikole emakhaya. Kodwa uhulumeni ukwamntwana aphinda ngene ohambisa izikole ozakha la okwakunganakiwe khona. Manje ke imfundo uthando lwayo sisukela lapho siya nayo phambili siyaqhubeka. Ngithanda nje mina kwenye indawo ukukhuluma ngoba lo mhlolo angixoxeli nini noma ningizwa. Ngithanda kwenye indawo ukukhuluma noMafu. Umambondo nankulu waLaZulu-Natal. Zonke izikole zifaka ama-laboratory nama-libraries. Ngithanda nje lokho ngokwezeseni. Akuthatha isikhathi ukuba ngifaka ama-laboratory nama-libraries zonke izikole. Ngoba you see kungiphatha kabi ukuthi izingane uma ifunde i-science, physical science, kufanele i-theorize nge-test tube. Ayiyazi i-test tube. I-theory. Kodwa sifuna ukukhiqiza ososayensi abazokompyutha nososayensi bakwamanye amazwe. Akufanele ingane efunde eminyakanye. Ingafani nengane efunda eThekwini eDurban Girls noma eDurban Boys. Ngokwengqalasizinda nalezi zokufunda. Kufanele senze kube lula kothisha uphathise ingane ngokuthi mhlawumbe siyofaka ingqalasizinda okuyona yona kuzo zonke izikole. Ngabe isikole sasemakhaya, ngabe isikole saselokishini, kufanele sifikelele izingane. Bexoxela umhloli ngiyazi ngithandiswanga ngoba ehleba thina nomhloli ngapha. Batabana nothisha benu imina umholo khona la eKingcetshwayo njengamanje njengesakhamizi sokuqala kumasipala idistrict yonke. Egameni likahulumeni waseKingcetshwayo ngifuna ukusho ukuthi siyayiqhenya ngani
futhi sinalo ithemba lekusaseliqhakazile ngenxa yokuthi khona lolu hlobo lothisha futhi ukhona nalolu hlobo labafundi abayinikele nabayimisele kakhulu. Ngibona ukuthi ukhuluma kwami nje angikugciniselanga. Nginethemba lokuthi-ke lizosebenza kanzima. Nginethemba lokuthi ulwazi lwanamhlanje luzosebenzisa kahle. Ngiyafisa nje nami ngelilanga ngihamba noma ngifika ngikhohlela laphayana ngithi ngiyabuza udokotela athi awusaboni engani mangihleli phambi kwakho ukhuluma nje nalapha netendeni. Now I'm a doctor. Ngiyosinda kwisimaya ngotobovele kungiphilisi. Athi now I'm a magistrate. Athi now I'm a teacher, a nurse, or a policeman. Athi now I'm an engineer. I'm an architect. I'm a scientist. I'm an economist. I'm an accountant. Asho onke lamagama engiyothi ma ethi ngenxa yokuthi walanda lawo ama-institutions angikhuthaza angigqugqumezela namhlanje ikusasa lami ngikwazile ukuthi ngifeze. Bafowethu ngane zami, akekho umuntu odalelwa ukuthi angaphumeleli empilweni. Niyezwa? Akekho umuntu odalelwe ukufeyila. Mina nje yayihlula ihistory ngoba thina sifunda Sixuba wafunda i-maths ne-history. I was good in mathematics. So uma ngihlula ihistory, umngani wami wakamdlalo osokuthiwa uMusa wayewangapha kwaMatuba ngoba ngangifunda u-grade 10 wami lapha esikoleni okuhle ePangeni. Manje ngihlula ihistory yena ihlula i-maths. Ngase ngithi weMusa awungisize nami ukuze nami ngikwazi ukubhala ama-essays alento oyibhalayo i-history. Wangichazela wathi kodwa-ke on condition nawe ngicela ukufundisa ibala. Uthiwa ngifisa i-maths principal elilosanda retire sethola ukuthi ushajwayo. Lapha eceleni. So-ke ngamfundisa-ke nami-ke ngayifunda-ke i-history. Ngapha ngayobhala i-test kuthiwa i-history kwakuthisha uMthembu. Manje-ke mase ngibhalile i-test kuyangibiza-ke mayimanga uthi bekukhophela kubani. Ngithi mina hayi mangisethele i-test thisha ngibhale futhi ngizokwenza lokho engikwenzile. Ngoba ngaku ukuthi lesi sifundo siyangihlula kodwa ubani uyasazi ngale mfundiso uyena. Ngiyakhumbula ukuthi ngenza u-grade 12 kwakusena 10 iKZN. Sasingenawo ukuthi lokushiya abafundise ebusuku. Sasingenawo ukuthi abafundise umgqibelo namaholide. Ngangifunda eKada High ngapha eKada. Sasifundisana thina sisodwa singabafundi. Selinenhlahla-ke mina. Ngiyacela-ke abantu abami ukuba nilwele ukuba yilokho eliyifisela uba nibe yibona. Nisebenzele isikhathi esincane nje sisele ukuphokophelela nokuyibophezela. Uthi uma uphuma ekhaya ungadlile, uthi hayi noma ngaphuma ekhaya ungadlile namhlanje. Kodwa ngiyazi ukuthi emveni kweminyaka embalwa hayi la ekhaya kudliwa okusephiwe nomakhelwane. Uthi uma uhamba phansi nenyama abangamadu esikoleni, uthi ngiyazi okwanamhlanje lo, kodwa kusasa ngoba engasanyatheli lapho ngihamba ngemoto yami. Uthi uma ubhala isapho ekhaya ngocingo noma ngumshudo ongasasebenzi kahle, uthi ayino ukuthi ngiyakwenza lokho sekubhaleni inyanga lokho. Esikhathi esingengakanani ngoba ngiyele endlini enkulu lapho negate ngoba ngitohoza ngisemotweni yami bese nje ivuleke bese ngene imoto ngaphakathi. Uma wahambi netelefona uyobe ngaphakathi ehlezi kwi-dining room ebukubhaza we-television. Isisebenzi sobe sisebenza lapha nekishini sizomlethela ukudla uma wami ngoba ngithi ngiyabonga ma wami. Uthi uma ubuka izindlu zakini zikatshani uyibuka ukuthi hey lezi zindlu ziyangibambezela, yabona igcekeni zobe zingekho lezi zindlu lezi kobe kuhlezi i-big story noma kobe kuhlezi izindlu zama-tiles la ekhaya.
uyisho ngoba umlomo uyadala. Angithi ufunda iBhayibheli uGenesis uNkulunkulu edala umhlaba konke wasebenzisa izwi kodwa lesemqoka ngapha uthi masedala thina abantu esedale okunye uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Manje ngomfanekiso wethu kuyaqala ukuthi wayengayedwa akathi masenze umuntu ngomfanekiso wami noma angenza umuntu ngomfanekiso wami kodwa masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Bese thi egcineni elibaluleke kakhulu asifuze. Yabona ke ubaba wakhe mashaya ibonga nawe ushaya ibonga ethi ufuzuyisa ngithi uma uNkulunkulu ethi asimfuze usinikeza amandla ne-authority yokuthi ngomlomo wethu esikushoyo kube yibona okuzokwenzeka. Manje ke uma wena umemezela ngesisa lakho impumelelo uzophumelela. Kungenzeka kube nzima kodwa ungadibali. Kungenzeka ubuye endleleni kodwa ungadibali. Ulinde uStefane eBhayibhelini okuthiwa bamkhanda ngamatshe bemshaya kodwa kuthiwa uStefane wayemoyizela lokuthi yena ubona amazulu. Bebuza ukuthi uStefane sesishaye kangaka ngamatshe usokugqiza igazi useyinhlungwane enkulu kodwa wena uyamoyizela. uStefane wayebona abangaboni bona. Senze isiqinisekiso brigadier ngoJuni ngizobe nguphuma walapho kwaZulu-Natal. Hayi bayathanda bathanda kuzobe kunjani. Vale ngithi mina abantu abami-ke sholo njalo nawo. Njalo ngonyawuzana ngizolungisela West University. Omunye athi mina ngizolungisela UT. Athi omunye athi ngizolungisela UNISA. Athi omunye ngizolungisela Maritime Academy. Athi omunye ngizolungisela Berea College. Athi omunye ngizolungisela Menkosi. Athi omunye ngizolungisela Mass Graduate Academy. Athi omunye ngizolungisela Owens Toll Agricultural College of athi omunye ngizolungisela UKZN. Athi omunye ngizolungisela DUT. Athi omunye ngizolungisela NUT. Athi omunye ngizolungisela Boya. Kufanele kusho wena ukuthi bayathanda ungane umthakathi ongasalali ofaka umeko ophuma njalo egeyithini kodwa wena ngonyaka ozayo uzoseyunivesithi. Futhi wena uzobudokotela wena eminyakeni engengaka. You have decided and you are resolute. Awusaphazanyiswa yilutho emqondweni noma ngaphambi komfana nje nansi encwadi funda le ncwadi ethi ngiyakuthatha. Hayi noma ngaphambi intombazane moyizele mfana wami ikudibhanya ngamehlo uthi hayi lokhu zokuvimba mina ngiyalapha yasembonile mina. In any event mase ngudokotela noma ngiyimanje noma ngiyini obesebenzisa noma yiphi usiso omuhle ngithi woza kwezinkosikazi futhi obesebenzela bona sebebona lento esengiyiyona. Manje ke angabathezelwa yilokhu amabithi nje lo nyaka akabithi afune ngani lo nyaka. Mina lo nyaka ngithi ngonyaka ozayo ngiseyunivesithi ngonyaka ozayo ngisecollege eminyakeni emingaki ekhaya kobe kunomcimbi sekuthiwa kuzobongwa sekugqoka amajazi ami ngiyikazela. Abangithuma amanzi nabangithuma iy'nkuni nabangithuma ugwayi ngoba sebecela bemi imali ngoba mina ekhaya kithi ngiyingilozi enhle. Mina abazali bami
sami isibusiso akusona isiqalekiso. Wena ngaba lento ekushoyo ayibisi uhlale nesi. Nasi ngafuna imetric. Never stop. Now pass access supplement. Kodwa nawo amajazi manje ngahamba ngawufunda zokuthi umkhulu. Futhi kube kwangasebenzi politiki mhlawumbe nangobomhloli. Manje kosoba le politiki ke kwezemfundo. Ungalala nombani owayithola eyibodwa. Angiboni ngathi khuluma isingisi ngesikhulumana. Why I'm saying that to you? Ngisho ngiqonda ukuthi nawe obonayo ukuthi mzima. Nawe obonayo ukuthi awuphasi kahle kakhulu. Fight for your future. Yakho tholo uthi ngiyacela ukusize nami. Noma ngiyethole ku-A ongena nawo uthola u-B. Lezo bantu asikho isimo obhekene naso esingavimba. Uwena kuphela ofanele uthathe isinqumo esi-right, wenze into e-right, ube nesesiqhakazini. Uyabona-ke impela mangabe namanje thawuyile esikoleni ufane nje. Sengobona ukuthi hayi kunenkinga. Ngibona izandla zabathi hayi cha shishini impela ke manje. We are encouraged. Uyabona lesasaba nje uphakathi usaqala zithe there is the problem. Tani shayisho bekhulu. Isibonela kakhulu ke namamuzana okuyena osiphathele umnyango lo zemfundo la eKing Cetshwayo ukuthi abantu abami ingane zethu akwazi ukuthi ayinikezele ithuba leli. Isibonela kakhulu nisho ukuthi siyabona lo semkwakho. Ngifisa ukuthokoza kakhulu enkosini yesizwe ekhona phakathi kwethu indaba zethu ukuthi nje indaba zethu ayezela akuyona into encane. Ngiyazi ukuthi Sotobe bengenalo lwazi khona inkosi. Kodwa nomntwana wabukana angazi ngathebeka mangathela ikuvulelika baby bese nithamsela inkosi nomntwana wabukana ukuze mabefika nomama lapha benze isijini benze isobhanyana nje badle kube mnandi. Thoza kakhulu hlonipha umeya wethu nabonke abahola bakhona ikakhulukazi uMmali nodadewethu Dr. Magwaza ngoba sasikhula ndawonye noDr. Magwaza. Sithoza kakhulu baba uNgubane nozakwenu bonke abakhona abendaba abakhona othisha abafundi nothisha bonke abazali nabafundi bonke. Siyathoza kakhulu ukubona umuntu lapha obambe iqhaza wenza kwayimpumelelo nabendaba. Siyathoza kakhulu ukubona bonke umuntu okhona la si shaye kule ihlombe ngokukhona abafila Sotobe nabasebenzi baseKing Cetshwayo nabakabanye umasipala ubambisene nabo abangaphansi kweKing Cetshwayo. Siyabonga kakhulu ukwazi ukuhlelela lo msebenzi uhlelela iy'ngane zethu. Ayike ahlanganeni-ke lapha eThekwini-ke sisema-university nasema-colleges. Sihlangane ePitoli, sihlangane koSoshanguve, ahlangane nje emhlabeni seniyizinto okucacayo ukuthi yabona